Aninditsheli lokho. Ayagula le nto. Wena ngiyahamba mina. Emakhaya? Hawu ngiyofunana emakhaya mina. Uyapho. Ngiyathokoza. Kanti ungathiwa kwenziwa itiye thokoza ngo-6 bakithi ungasiyo nomndeni. Ya? Nkosami oloyanda oyolanda nkosami bayajoyina bafuna ukudlala. Awuwehlise no-music nkosami nesiporo. Yehlisa umusic Cokama. Hawu. Sanibonani wonke umuntu oqeda kungena nkosami. Hayi cha phela wena ngishwayela wena. Izolo akudlalekanga angilalanga ngicabanga ukuthi angihangilale ngidisconnect ke angithi uyabona ukuthi yenzani. Yenzani? Ikhulumise speakerni. Oh. Ungalingi ungijwayele kabi wena. Abantu balele ku live wami lana indawo efunayo. Baleli cha kodwa kucoka mahle makhunyo ngomjolo uzungalali sayisizona nokuthi but ngilinde ngilide indaba engizizela phakathi sizaliziwa nalikula sithi ngibaba sengithebo ucoma mahlekana ngingana he's going through a lot. Mina go through a lot. Bathi nje wena owondla ingane eziwu5. Ay kanti mazala kanti mazala ungeke Umgeze ube baby. Ila masimba ayikho into ozoyilida ekuseni ayikho khohle ayikho mfana khohle Phela manje aqeda kuvula ulive next game sinika i-challenge and igcoka amashami izinyo lami libuhlungu. Next game uyibona phi next game ngoba ngizobe sengihambile mina. Uyangishiya guys cela ama rose awu3 ngicela sihambe simdlile because uthi uyafaculty. Can I please have 3 roses, 1 rose per person? Thank you so much, Mama Mzolo. Guys, abanye abayi2 guys, if you know ukuthi unama rose kusamcela ungidrophele. Wena nje udlala ngami. Thank you, Province. One last rose, please. Ngone no 40 something. Wow, 40 something. One last rose. Balele bonke. Cela rose lokugcina guys. Yonke sami umuntu ongakangisendeli. Guys kongangisendeli rose cela ngiphe bakithi phiwe lapho. Kosamone rose. Sengimemezisa kwagcokama ke manje. Guys ngicela nerose angifakele. Awukodwa mama akatha. Guys times 3 uyas on times 3 sifaka ama gift amakhulu. Uthi this is our last first and last namhlanje. Ngifuna ukumshiyela uMark. Ngifuna ukukhombisa ukuthi mina noma ngivuka ekseni abantu bami bahlezi bateni. Hayi ntombazana ngeke ungitshele ngabantu mina abantu bamelele. Musa nje ukungiphaphela. Guys times 3 uqalile ne. Mama Nzobe if you have something hand out or something. Unjani namfazi Province sithandwa sami. Awumazethi. Unjani namfazi kaNtasheni? Fazi kamshayi. Hayi khohlala mfana. Sengiyamaza umshayi. Ngathi usinayo imali thizeni mshayi. Guys asimudleni nakho ke as long as kukhona Mama Mzolo la you will never rest. Not unless you are resting. Thank you so much. Thank you, Province. Akuyona into ethende. Lana ngikudabukela uze wazongikhalela nje lapha. Uzile wazothi hayi Cokama sacela ukwenza imali yesinko. Guys ngomblocka mina Cokama. Manje nami ngase ngicabanga ukuthi
Vela kukwazi phela lezi ngane ezinamakhanda amakhulu ziyadlala zayingane. So nje Sami udinga ufanele ukuthi usethu. wathopha inkabi yami awungenzela iqiniso lapho inkabi yami ngiyakubona. Awungenzela iqiniso mfowethu. Bahlula u-times 3 ukuthi ngikubonise ukuthi ngisho kusene ngivuka. Okusalayo 650 something. Wathopha inkabi yami awungenzela iqiniso lapho. Ngikubonile inkabi yami ungena. Umshaye nje mfowethu ngelokho njani lapho ngomdlwane. Noma umshaye nje. Malume ngicela ungishayele le ntombazana, ngicela ungishayele le ntombazana malume. Ngicela ungishayele le ntombazana malume bese siphuma nje. Hawu. Nakya. Ha. Watch out mfowethu. Sniper nezinje. Wena ucabanga ukuthi you can fight against uMama Mzolo? Labo khamsa ngithele bakho top bayitshela ukuthi bashayile amadonati amathathu nje uTop useyibona uNkulunkulu waka TikTok. Nakho ke na uthi nakya Phela awukwazi ukukhulumela elokho njani u400. Nakho ke ngiyawukhulumela bangizina ngoba abathembi nani. Thank you Mama Mzolo kusando sami. I love you. Wazwa nginceda ende bese ngithi sesidliwe. Nabo khamisane ngalawo nkabisana abasnipe ngani ngelion. Babhizi ngamadonati. Ntombazana. Thank you so much Mama Mzolo. I love you too. Awuda Mama Mzolo adlale ni game. Uzoqhufuza kuMama Mzolo. Mama Mzolo ntombazana ngitshela ukuthi ngineze igemede imali yesinkwa nje ngizolele DJ ingane hi. ezinamakhanda. Ngizolele ingane ezinamakhanda. Asepha ngizaqoqa. Tangiqedile mina. I'm saying welcome. I just saw you guys. Asaqali game. Shit. Ubonke bafakeni. Fine. Awubonanga. Guys, can you please push with tabs? Yazi kuba ulindile You double tap the screen, please. Thank you, Mama Mzolo. Ungasafaki next manje. You must drop on the next speed, ne? Let's speed sokuqala only count gift eli1. Thank you so much, my mom. Guys, ama-taps awakhuphuke, guys. Please, assembly. Can you please push ama-taps? Oh, they are leading it. Okay, top. Baba njalo kabla. Bobo ngani musu ukuhleka lapho lokhu uyahleka wena. Uyabona ama-boxing isithando sami Mama Mzolo oyifake kuqala le yini i-boxing glove lema yini lezinto uyifake mase kuqala ispeed. Yo, I wonder sizo unlock ke. Bayifake i-perfume nje umshaya. Qedwa yifan wadlula ngakufoni. Umshaya. Ngicela sonke tap screen ne. Ngiyanicela. Umshaya futhi impela. Nakho-ke mzala. Bananilali banisendbulini. Guys, tell my rose out 3 because 1 rose per person. You only send a rose. Best unlock it, you can send whatever you wanna send. But for now, can you please unlock with 3 roses, guys? 1 rose per person. Thank you, Andy. 2 more roses, guys. Thank you, Pani. Mwah. Last rose, guys. Last rose. Kumuntu ongakasendeli, please. Kama rose. Andy Lelindi speed. Bonke labantu. Guys, ngicela rose box. Lapho ngicela ngifakele rose inkabi yami enhle ngicela ngifakele rose. Mama Mzolo. Ngicela ngifakele rose bafethu. Guys, i-rose soshawa isikhathi sacela i-rose kumuntu ongakasendeli i-rose, guys, so that sizo unlock speed. Thank you so much mama wami ngedwa. Times 3 uzoqala mama ngicela ungidropele ama-boxing what. Thank you Siboni. Usezoqala awukakaqala. So morning Pani, how are you? How was your night? Usuqalile guys, times 3 usuqalile. Times 3 has started. Cabanga mfethu uthola times 3 thina sinaye bafethu hawo kuhle bafethu. TikTok awukho wena. Enqoma lohlekani mfethu.
Uhlekana Nxumalo. Ayikho into ayihleka nquma liyohleka zabhosha usothondozelo nepipi elitshekile. Ngaze unginyanyisa la. Uzothula on my coins. Awu kodwa kukulami, thank you Mama Mzobe, thank you Lerato. Leri. Ngosamutha msirusa sekhona njalo. Ningawukhohle. Hawu unlocke nama rose. Ulerato uzoki gift gallery. Hey Lerato ungibona nginjena sengilinda u9. Akube u9 isithandwa sami. Unani wani manje? Une official game. Ngo9 ebusuku. Unani wantambama? Oh. Kube ngiyamazi bengizovela nami manje angimazi. Uvela ngani ngoba wena wathola u219 ne withdraw? Hayi khohlaka mina mfana mina ngeke ungenze lutho mina. Akazenzi boss. Atuvula ipanel ubusuku bonke lo. Uchaza ukuthi wakwenzani ubhebe mama womuntu. Hayi ntombazana msakwenza. Ingane ezu5 bafowethu ingane ezu ngasondla ngingenangane. Mama Nzobe! Eslema lo muntu uye ku-times 3 uzogifta manje yabona Engaphinda kufuze one thing about Mama Mzobe, speed it means nothing good. anginendaba Kuyafana bese silida mos. Already bese silida. Mama Mzobe kushoda mama Nikana u2 because you already unlocked mama Nikana. On the next game sizokubonisa sina no Mama Mzobe wami. If you wanna see Mama Mzobe, go through her profile uzombona. Ngicela umuntu awuthule ngicela umuntu ozongithengela. Awukwazi on my coins, ngithula on my coins. Yes sis. How? Ngangiyanyisi wena. Kuseni kangaka sofuna ngikhuluma. Ngivuswa bomakhelwane. Kodwa kuthiwa lehlile igoli nomsindo please. Don't let them talk about me. Don't make me let them talk about me. Niyamazi kumfazi kaMshayi ukhona phela. Izwani ngumsindo. Umfazi kaMshayi. Umfazi. Mana umshayi wani? Umshayi wasinqa. Yebo, umshayi wasinqa. Mama Mzobe, do you know how to drop a glove? You have a glove, Nkosami. Yes. Thank you, Mama. Lerato, thank you. Andile, thank you. Pani, thank you. Sponiso. Guys, thank you so much. Kuba bonke abantu abathephile. Mama ngisacela ungifakele enye imani gani lesi speed lesi sizoza. Lesi sokuqala nqa. Thank you so much guys for the support. Eksena kangaka. I was just ntombazana ngiyahamba mina ngiyahamba. Accept Usunayo imali yesinkwa. Usunayo imali yesinkwa ngiyahamba. Ubani isikhathi? Ngilate ntombazana. Accept ukugcina. Ngodoyelo. Wena ukhonja kabami lapha. Guys, can you please tap? Can you please all tap? Azongijabulisa umama wami. Ngiyaphinda wampopho ngabe uhamba kahle. Thank you, mommy. Bengifuna khona lokho bengifuna hayi nje ukuthi bengifuna ukwenzani? Bengifuna ukubeka ama-stress out. Ngicela igift enkulu lapho ngabe ngicela igift enkulu. Uzothula on my coins wena siphukuphuku somfana esigqoka ifabiwani yaseJozi. Anginqenike makagosha ukukhansela ngabe mina manje. Ngoba vela unamuntu ngaphusa ngakhansela ama-taps awu3 mara mawuhleli la ukhuluma ngomjolo bayakulalela behlala beze be1000. Izolo ngimangele mina ukuthi ipanel yakho ama-viewers banama-views awu 1k. Kungimanje uyozethi idade enjeni uyasho Mama Mzobe ukuthi uyozuthi idade ngoba duthi uyisiphukuphuku uzothi idade enjeni in the dog uzothi idade in the dog uzothi idade in the dog uma ngihamba lo kwa TikTok ongithanda kabi akunzima shem awusaphathi nano okubambisiso njalo ngoba nimbone egeza kanje itiye komngani wakhe akasijona nefamily kwamngani kwenziwa itiye uyo ekseni kangaka uyobavusa yo lenza ngibona nje ujahe kuye etiyeni ngikushiya wedwa uhlawuseni esicela amaroza u3 iphenye ifoni yami mngani le ngicela lapha Jom guys ngicela amaroza u3 thank you mama Msolo thank you Fanny Afani one last rose guys please no sesikhwameni lapho phekwe TV stand Joma ngazi ukuthi kuphi ophekwe sofa somewhere there thank you Tanzi I'm Tanzozo Hodwa lesengihamba mina ngeke
Ama-strikes cishe sawabeka u-10 guys, bengifuna ukubeka ama-strikes awu-10 nje ekhanda lakhe. Uyakhumbula ukuthi nalawo lawo Hayi sifike nawe izolo. awatholanga. Hayibo ngidisconnect ngidlala nawe izolo ifoni yami icime nginawe. Mosa nje ukungiphaphela mina. Hawu. Uthe ngithi uzoqala mama Zobo ngicela emamanigani lokhu kuphuma ukuthi Hawu. uzothi tata kumama Mzobo. Uyakhumbula lapho ufaka ama rose eglavini lami. Uyakhumbula? Uyakhumbula na? Uthi umama Mzobo ehamba etiyeni ndoda cause uzokhala vele laza khalela. Hawu. Ugqoka dog. Yazozwa nginyanyisa umfana. Seni ntombi. Hawu ngiyabona unesmoke kugcwele ngapho kuthe qhu. Kugcwelephi? Awenza unamagayiti namhlanje. Umama Mzobo ukhona. You better give me a game. My mom is here with me. Ngizoyithatha the game. Let's play one and leave me alone. I don't have a game. Asidlale no best of 3. Best of 3 ngiyobathatha abantu be-best of 3. Bazofika unesmoke. I don't have smoke mina. Ngibona beqhufuzela ama-lion mas. Ifoni ikuphi chomi? Mina nelayoni. First gift is times 3 guys. One money gone. Ama-tabs guys awakhuphuki. Can you please push ngama-tabs guys? Thank you Kutam for the rose. Thank you. Guys times 3 uqalini. So uyahamba mama wami. Uzongithendisa lo muntu ngicela nenzeni Eli money gun guys. Thank you Bani. Mami cela ungishela money gun ngosiyamba siyahamba. Akho Bani shem. Uhleza nami. Ngenzani icela mama nikani into ezingaka. Nkosi my friend, where is my Nkosi? Nkosi uphelele phi? Nkosi awungizame lapho wemngani. Ngeke ngiphuma makafuthi yami. Yo. Yazini, let me leave these lashes alone. Ngizowafaka mase ngicela. Ine stress customer liyeza manje. Ngapha ngifuna ukuzifaka ama-eyelash. Ama-one ngiyosponsela nje iglue emehlweni. Ngiyozifaka. Guys cela ama-rose awu-2. Thank you for the hearts me. Guys can I please have 3 roses? Hayi manje lama-rose wayafuna konje wena unabantu abaningi yo. Lo muntu unabantu 73 abaningi. guys. Cela i-rose lokugcina guys. One last rose. Umuntu wase-next door ngicela i-rose. Nanti. Umuntu wase-next door ngicela i-rose. Hayibo. And there is no one beside Nkosi guys ongena abase-activatanga nabo. Noma bayi-100 ngale 150 some 100,000 million abanali i-rose. Bani laba bangako bafaka kwibhayo ngixoxeni? Ama-MVP wami. Wena so unlockile mos kunamhlanje hayi. Kusese Monday so unlock 4. Githi. Last week nge-Monday bengina 10. Pushile mos. Yo, nazo-ke. Bani my love. Bani nkosami ngicela ungiphushele mara ama-donuts siwathola ngendlela. Mama nikani. Nomila universe. Ngithula ngengakhi? 1000. 1000 mina yayingibe nayo 1000 ngisho njengomthuli. Ngiqale nje. Kuyoze kufika i-customer ngingatholanga ngithola i-rose kuphela. Andile, thank you for joining guys. Ngicela ngithebhe screen. Yazi masingathepha singamlanda. Thank you bani. Awubandile waze wangizama mfethu. Cha wena gqoka uyanginyanyisa. Ubuke manje ubhizi la comment section but uma ngifika ku live wakho ngifika uqhufuzela ama-lion. Uzokhamisa la phuma la sidoxo somfana. Hayibo.
Manje ubona kade ku-unlock-eka ispeed uqeda uyangishiya shuthi ngisilima mina. Uzongifakela i-rose. Yo, guys. Mina ngiyoyilungisa nini inhloko amanye amantombazana sewagezile mahle mina Ungondlani Gcokama, ungondlani silima somfana. Ngizokufica bekufakela iglavu na next time ngifike nguquphuzela ama-rose. Uyozuthi sisi uyozungivume. Cause uyayiqala le yami ngizosniper khona. Uzosniper nge-rose. Uzosniper nge-rose. ngithi yena makathi yo snipe 42. Hey, now uthula ngathi 500 quiet game lo. Yang frustrator. Lindani snap sagcokama guys. Lindani isnipe sagcokama. Kuzonyihwa la. Kuzoduma uTikTok. Kuzobhala lapha ukuthi uGcokama sent TikTok universe to Magagush. Snap com. Snap com. Gcokama snap. Aw. Isicela. Cela ungifakele le phone to. Oh. Man, bengifunela ngani? Guys, please go 42. Thank you for the tips, guys. At least angikho ku-0. Awazi ngidada usemuGcokama. Le ntombazane into beyize ngithiwa yona guys iselelwe yi-2 matches. Ngicela sithathe nama-streaks ayi-10. Yo. Thatha ama-streaks ayi-10 naba. I know you, my friend. Thank Guys, you. can you please all tap? Sesiwathathile lama-streaks ngalo 40. Guys, can you please cover lo 40 nje ngabe lokho nje ngama-tabs khosam. Mara le ntombazane iyadelela. Guys, khona pani Nkosi yami uGcokama Jesu. Pani baby. How? uGcokama mina abantu bami ngitshela bazokuhambula noma ungafika la uthi ufuna ukuzobulala ini ngama-rose. Angeke ulunge la. Kophela inhlamvu. Hayi mina lo Thank you. Kana ngiphinde can you please on tap? Yopa. bakhuzile ngami. Bakhuzile cabanga ngabe ufaka ama-Helen Vestage Alexeleyo because bakhuzile ngami bese ngeke. Guys, can you please all tap? All right, babe. Bye bye, my love. Thank you for the time Sibandile. Guys, time 2 ozayo nengiyacela, can you please guys play together? Okwamanje, can you please all tap the screen guys? Bandile in the building. Guys, ngicela nikhuliseni lento bo 500 athule lo uyarasa ekseni. Thank you. Yo, uyothula kancane le ntombazane bengifuna ithule kakhulu. Thank you. Time 2 banu, yes guys, times 2 ukhona bayafika ku 500 but this is 500 quad game, so can you please push guys? Tutafona. Mkhaya welcome. Tutafona. Must try something. Shizu uyathula ezulwini vele. Guys, times 2 usasekhona. Times 1 wena keep quiet. Awuyazi quiet game. Awukwazi ukubala ukuthi 500 lo. Thank you Bandile. Bandile wasangbless. Roses for the queen. Hi no. They're fighting with weapons. Baba dala kangaka nkosi yami. Hi Shem. Thank you. Thank you Roses for the queen. Thank you. Whoa, thank you. No guys, ngibone idlave next door. Bengasilona ne. Alikwazi idlavu kubeka u400 never ngiyamsukela umama kaGutsha akafakanga idlavu. Angeke nje yami itho mfaka idlavu besiba ku400 never. Thank you Bandile. Wow, my title gift of the roses. Kabonka.
Thank you for the Donald. Ngiyabonga bangani bami baseBish. Hey, you brought back my dignity. Bengiyofa ile ntombazana ethi please give me a game. Give me a game. Is this a game, ma'am? Manigani Ma'am. Nkosamthandeka. Sithando sami unemanigani. Yokunuka. Keep quiet. Manigani yokunuka. Awukwazi ukufunda lapho phezulu. Sasizoyenza ku-graduation yakho mawuhlulwa u9 no4. Yo. Ngeke phela. Ngicontrolwe uwe mina. Ungicontrola manigani yazi manigani. Uzogcina ngokwakhipha ke kwathole yeva. Yo, kasi ngiyambona baba kaGujima sekangithuka. Mkhaya ngicela ngamvumeli baba kaGuji. This is le landela imesh eyogcina. Bazo sniper vele ukuthi bathathe lama streets. Maka mani ngamvumeli lo muntu lo bangithuka labangani bakhe ngakhala ngavula live ngakhala ngathi Mswati bathi mina ngigifta ngemali yokustreama. Bathi mina ngilala labagifta bese yo ngakhala mama kujelela ngiphinde ngize ku live wakho udlala nolo konje ubani le ntombazana le konje ubani le ntombazana le ethi yaseZimbabwe yona le ntombazana yangikhalisa thank you for that me yangikhalisa ngakhala ku live Nkosi bathi nala ma gifta ngawo lo noma sonto wakho thank you for the roses Guys, I must strike out 10 gone back it. Pansy got 10 Pansy. Congratulations, you've reached level 10. Angeke lo muntu lo ngiyamgugula smile. Smile. Lo level 10 lo angeke uchinche igama. Never. Level 10, who are you? Guys, this is the Thank you last so level. much, Pani, my love. Thank you, Thandeka. Thank you, Thank you, everyone. Now, Guys. support the guys. I can't see now. Guys, can you please press push with taps name? Yabonga thula la ngithi be. Yana usmile lo yewangithuka le ntombazana. Guys, can you please first gift is times 3, guys? Only one gift is times 3. Yangithuka intombazana bathi futhi sakubana masanda uvula GOLO for ama gifta mawuqeda izitshebo ukuthi uzothulisa ho ngathi bengiyaphi moyo engcwele. Thank you for the donut. Usisenjini manje Nkosi yami. And ubani Nkosi amsekaphelelwa ama coins. No, ngithuka Nkosi. Ay. Le ntombazana ibuye euniversity eyinhlamba shemle yangeke. Yo. Angithuka umuntu ukhale Maria yazi ukuthi lento ayikhuluma yayikho. Marukhali. Ay. Awumama Guji ba strong. Ngicabanga bakuthuka uyigift. Wathi uma ngabe senidlala ni2 angeke shem. Noma ngathi ngine smoke se1,000,000. I will never. Kamane ngiyofa ne smoke salelo langa. Thank you Bandile. Thank you guys. Manje wena masawuthule in advance ubanthe uyathula kule game. Thank you for that. I'm a perfume. Thank you. Hey guys, mina ngiwasa sama rosa indri. Mlu Nkosami, let's first unlock guys ne. Guys, one last row. Mlu Sano Sam, can you please wait for Thank you his for the speak? roses. Rose anyone. Mpano Nation, welcome Sano Sam. Guys, one last row. Guys, the speed. Guys, I smoke. Guys, i-rose lokugcina please. Because my friend ngicela uchubeke ngamahathi wakho ngoba ngiyazi uba ngigcina namhlanje. Guys, ongakasendeli rose, cela ngisendeli rose. Mlungster, you can now. We can't use your rose because still 7 We need someone ongakasendeli. Thank you, Pale. Guys, cela hlala on the speed. Mlungster, can you please send my donuts? Because time is 2 ukon. Mlungster, my donut, baby. Guys, the time is 2 ukon. I'm a donut.
Guys, let's support umlu angadlala yona. Blonde. Awuthule wena siphukuphuku sentombazana ubona ukuthi 500 lo ngizokufundisa konke. Times 2 guys sasekhona. Times 2 sasekhona guys. Thank you so much Mlungu sasithando sami. I really appreciate. Mina ngaze ngithanda umuntu kahle. Hi Kapisa, how are you? Yo guys, izinyo libuhlungu kanoma ngiphethwe izinyo and it's so painful. When you can't move on my coins, you don't do that shit. Nike yaku small street. Masimba smile. Uthi smile wenzeni? Smile wakuthuka kancane. How? Umuntu usakajwayelwe nabantu abanehelane eqala esiphundo. Angijwayele indaba ekaki. Mabi laba snipers akha sniper ngo-V1s. Obandile laba sniper ngemali ye-disability. Phelile manje. Shuthi kube bathola ibonus ngoDisemba bezofakela ama-line because iziphukuphuku zabafana evuke ekuseni zizogift abantu nje abayixakile abafana nabo. Babhizi manje bafakana nama-perfume kuyini kona lokho abakufakayo. Babona ukuthi bengasniper. Bahluleka ukusniper no-conscious one-speed. Bayibona bayamabhoza ka-TikTok bona bazosniper raw. Asitshela indaba ekaka. You can't even wire your head on my coins. Bazo sniper guys that side. Something is made. Boba sniper abakwazi nani ukubala abantu bakhe ayiphilanga kahle. Thank you, Mandy. Thank you. Isayona sithando sami hambo ngechacha. Ngiyabonga wena Bandile. Lusta, thank you sithando sami Pani. Thank you Manelisi. Thank you Bandile. Sidlala imesho yokugcina bese ngiyasukuma. Thank you Raboli, Thato. Yo guys, inkosi nibaningi sibu. Buti, thank you guys. Ngiyabonga kakhulu. Yazi nangizama. Yo. Bengiyofa. Guys, this is our last smash. Guys, can you please push with taps? This is our last match. Ama taps masingapusha ngawo maybe singafika na ku 200. Kanjani? Mina ngimshaye phela buza hamba. First gift is times 2 guys. Mlungu staba kithi cela ungisendele ihead or something 100 coins. Kulesi speed masisasekhona baby. Guys, if there is someone who's having something, please drop it. Congratulations. Congratulations Bandile, you've reached level 12. Wow, congratulations. Guys, ama taps awakhuphuka. Thank you for the hearts me Banele. Thank you. Guys, it's a 500 quiet game. Umuntu uzophinda angithuke futhi. Wena ngicela uhlwane nami tu. Ngicela nje ungiyeke. Ngicela ungiyeke shem. Guys, can you please all tap? Best gift is times 3 guys. Guys, can I please have one rose? Since first gift ngithakwe yini intasho noma yini. Guys, cela rose oli one. Angifuni shem ngiwina le image. Kwaze kwanzima ukuba yimi. Angiyiboni iwin. Kamathe you only send one then le enye uzosend espeedini sithando sami yazwana. Espeedini you drop donuts in above baby. Sizoqala manje speed. Please ngiyacela. You drop as many as you can. Thank you for the popular vote, Banel.
Times 3 uqalile zikamathi. Guys, if you have something, can you please drop it on the times 3? Times 3 ukhona. We only have 40 seconds left manje. Yo, mama kaGuji wawina nje angeke ngilibone. Guys, times 3 ukhona. Abayithe umuntu ophile ngezintokozo. Sewuvukile sithando sami. Uzintokozo cabanga izinyo lisasebuhlungu namanje rono. Angazi ukuthi sengizokhala ngithini ke mina manje. Hayi kophela inyembezi Thank shoot. you. Kunje wena ufuna ukubonga ukuthi nginesicefe ethi ngiyithulele. Guys, Sekuvukiwe fast. why? Thank you, Keeper Cash, for the tips. Can you please all tell? Guys, that's lo 82 angasniper. Ngitamela ngahambi nama-streets. Ehambe ano-0. Guys, can you please all tap? Ngiyanicela. Gajeni, welcome. Town kuphi wezentokozo edrobheni eJozi or emakhaya kona ngoma? Angikuzwa mina. Ngiyazi laphi chomi mina. After le match le guys ngiyavala ngiyoba busy ne-custom. Ngizonibona maybe ngo-1 or ngo-12. Izolo Mali ngagcina notless. 450. Izolo ngagcina elinye i-customer awuchile abantu abafundile bathi sisungangivezi kule phone yakho yi-Poppy X ngavala u-live. Ubuthemba Ngavala manje. u-live. Thank you, Snow. Thank you. Amnqobe sana. Welcome la. Guys, yi-last match le yazi besidlala i-series la. Umama kaGuji wangidla la. Yo, hayi. Langelihle, welcome. Guys, snipe. Phela iscore sithi 2-1. At least isambe nge-draw. And bekumele kungabi yilo. Mara uwinile vele kushuthi yi-last match. Ayikwazi mesho kuphela ngo-2-2 sithanda sami. Thank you, moderator. Thank you. Ngiyabonga wena langelihle. Guys, iscore u-2-2. Yiwafa manje. Akwazi kumele kube newina emeshini. You can't play 4. Yiwafa guys. Guys, Guys, this is our last game. Angazi ngoba abantu bami bephumile nje manje ukuthi kuzoba njani. Kusale nabantu abangakwazi nanokuthepha Nkosi yami, abahleli nje lana abangafuna ukuthepha, abangafuna ukwenza lutho. I'm sure abantu bakosama abanazandla. Abahleli la abantu abawu70 abangibukile la abanazandla Nkosi. thank you for the rose. My hair, Guys, let's thank get you. this times 2. Ice cream, thank you for the tip, guys. Thank you for the tips. Yo. Guys, let's get this time. Thank you for the roses, baby. Tracy, thank you for the tips. Imbenge, welcome to the Thank you for the roses. The roses for the pinky rose. That's my people. We have raw, bro. Abantu. Thank you guys for the tips. Welcome. Yo. Guys, can you please all tap the screen here? Yo, I'm a rose out 3.
Yawona ukudlala nama-celebrity mina ngicela ukanti Msila, Sana Sam, thank you so much. Guys, can I please have 3 roses, 1 rose per person? Msila, one piece, because if you still have other lows, guys, we need 3 roses. Ooh, baby. Guys, 2 more roses, guys, from 2 different people. Let's cut a sec, only 10 seconds left. Yo. Thank you so much, Spony. So thank you, Mpil. Guys, this is our last game. Can you please guys fight for me, yo? Msila, ngicela ungifakele ama-donuts above on speed. welcome. Just in case besniper ngehenat or something. Nhlanhla, welcome. Uyangala unhlanhla uyindizela bakithi sothi welcome sisesibhosho. Guys, it's a times 2, guys. Uthi sizovulka sesibhoshe. Indizela umsasa. Thank you, Guys, QTG, for the times rose. 2 Oh, hayi sengidliwe nje kanjalo. Guys, ama-donuts, Mpilo's donuts. Sinayipheka lento. Sinayipheka. Hey. Langelihle. Sadliwa kanjalo ke. Udliwa in, keep quiet wena. Awumazi 1000, uribona ngathi u100. Zofundisana nawe every day ukuthi inamba mazi 4 1000. Keep quiet. Uthi headline kabani icalaphi? Kadelela lo. Sisi, it's not about viewers awuwini ngama-viewers, kumele ube nama-gifters, uwina ama-diamonds. Thank you Tracy, thank you Langelihle, ngiyabonga guyzini, bandla. Bawuthi gifta yami yenze njani? Igifta ngemali ye-disability. Mtshele lo lapho ubhabulwani wakho ukuthi ahambe ayogada imoto zakhe. Ikhagade yakho le. Mtshele ukuthi akaphume ku-TikTok. Tshela ubhabulwani wakho ukuthi bakaphume ku-TikTok, ziyantshontshwa imoto lapha emall. Ungitshelele yena. Mina ngcono imali ye-disability, i-disable igifta yami. Langelihle, thank you. Yazi wangenza umuntu Langelihle, base mina ngine-hairline ecala esiphunu. Njengoba fihle yakhe i-hairline nje ngenkunzi yebonnet ebrown. Ngiyawubona amakhala webonnet, angikaze ngayibona ibrown, iyenzelwe yena. Uyithathe lapha ephathini kancama. Sijwayele pink no black. Uze nenye brown bonnet girl. Sengbuke bayingakho abantu ngale bayi 100 and something, bashaya abantu abayi10. We makuthi uhambe nje ngcono nje uyochubeka icontent. Isikhathi siphelile. Ngathi uzokhuluma isikhathi ke manje. Thank you guys, ngiwinile. Thank you so much, Nicholas, my love. Thank you, Mpilos. This was our last game, guys. Bye, mngani wami. See you ngelinye ilanga. Bye, Lavi. Copy act lab. Put a respect on my name. Sengusisi Noma ne. That's done. Thank you so much, Mpilos Nkosiam. Thank you, Nicholas. Thank you, Spoony, for Mr. Lawan Peace. Guys, go on participate. Thank you so much for the support, guys. I really appreciate. Ngikhumbula smile ke kulezi insuku ngozwayi. Kimkhopotsi wayithi kingi. Ankosi amandlazi, sithando sami lokuhamba lokuya. Bakhuzile ngamankhatha off. Hawu ungavu. Basuke bedlala. Yabo one thing ethi manje ngichaze sebengekho. Uyabo let ebenta game. Bavele yaphela we are not gifting ourselves. It's a benta game. Bazovele begifte lo muntu lo ababona ukuthi bamise ngepipe. Bathola 1 minute bazogifta lo muntu bafuna ukuthi lo muntu ahambe.
bafuna ukuthi afaculty. So i-gifts ngathi ungavela umute the other side ulalele mina ngiyi-one because uzomelwa inhliziyo. Inhloso yabo ukuthi bafuna ugcina usale nje ungenamuntu ozokusupport. Because if you don't have maybe umuntu obanika i-threat, maybe let's say kune-teamwork bawu-6 abantu abaku-giftayo, they don't go harder. But mabebona ukuthi ayikhona ibhoze lokhu imile ngala, bangena kuleyo bhoza leyo bethi sizokubonisa. Bemuthuke lowo muntu aze athi konke. Ngiyabona useka igcina ithulile, yagcina ithulile ingane. Yagcina ithulile nkosi yami. I think I need to bath and go. Yini? Baze balalo abenathi Jesu. Hi September. Cha ngathi ngizoyingenele ngubeni kusase elandivale nomnyango kulalo bakwethu. Yokuvuka ngathi awuhlahla ngibele empeteni. Ngidodlozela ubuthongo mina. Ashu asikisi mngani wami. Ngavusa ingane yeso. Ningavusa umfana ugushesho. Usuka phosiswa uMandlazi nkosami. Usuka eGoli or eThekwini or kuphi. Libhlela thoshi shuke sabangibona nje. Guys nkosami any recommendation ngiphethwe yizinyo. Ningathi ngiye kwa doctor please ningitshelele okunye futhi ningasho indaba yegrandpa. Awumsukusondeza ethi kakhulu chom iyangiphandla. Thank you Mara. Gibela empetheni ulale nawe. Kuyabanda ovala umnyango. Ikhetheni. Ka doctor la engayikhona. Man uzosuka nini noMandlazi? You going today or? Ukotolini musukuhlala phe kwami nje. Ningavusi ingane. Lokushukuza kwakho nje. Kazi kuyavuvuka. Angeke ngamane ngibabuke behla ngikhipha izinyo mina. Ngeke ngibone. Ulisa no angikhona ngoma. At least muhamba ngemoto straight. At least ayiko sokola. Akumuntu obhora nje umuntu ongibuza ukuphi kini. Lokho nje kusho ukuthi lo muntu ungifula uyizolo. Guys si-accepteni lezi ngane lezi ezimaphandle lezi zithi lezi eziningi ngathi zaseZambia kanje. Lokhu libe lezingisendela invite. Sidlale nama match iqala guys. Ngifuna ukudlala nani bese ngibede ngiyoqhufuzwa. If uvuvukile bazokunika ama antibiotics.
It's vuvuking. Ayibo sinazo long time uningagcina. Guys, kuvuvukile. You can see from here nje ukuthi something is beating the water. Unamanga muthi kade ungifollow unamanga. Umuntu othi uyangifollowa bese qeda ethakaza ukuthi ngiwakuphi mina. Guys, aningiphenduleni ngiwakuphi mina uzobona ukuthi angikaze ngize ngibatshela. Just that nje bangifollow bafollow Makuchu. They know ukuthi where am I from? Kitwa kaya. Ayibo abantu maybe guys owazi ukuthi ngihlala kuphi ngisacela asho ukuthi ngihlala kukuphi ekhaya. Yeah, ngibeke ngihlale right. Kukuphi ekhaya. If you follows me, you know me. Cela isho ukuthi kukuphi ekhaya. Hi girl, hi Ngcwele Kamhito. Hi sithando sami. Mamlondo. Welcome my love. Cha ukuthi abasangazi abantu. Kungena abantu aba-wrong la ekhaya. Khona uthi kuse-Newcastle. Hayi, kuyitumela hayi. Usenini. Hi, Hello, Michelle. what's up? What's up? How you doing? I'm doing good and you. Kuthanda abafana ke lokho ngengixoxela. Ukubona ukubhekile nje ukuthi kuyasifela. DJ, thank you. God bless you. God bless you abundantly. Thank you so much. Thank you. Ngiyaphila njani mamqwama? Hayi guys. Guys, first gift is times 2. Guys, give me a mukugcina I need to go bath. Ngenze izinto okumele ngizenze.